Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu yiNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba siphinde sihlangane ngalendlela esihlangene ngayo. Izolo ke sifake inkonzo yangesonto lapho kokushumayela khona uZamangwane Mkhonto. Ngesikhathi singekho sile emngcwabeni ePhayikeni eMnambithi. Yena kwayekhona angifakanga ngomsombuluko ngoba ngangithanda ukuthi ngibonge, ngifake inkonzo yokubonga, ngizoze ngikhohle ukubonga. Kanti ukubonga kusemqoka abazalwane. So ke ayike ngabonga ke ngifakile izolo. uNkulunkulu usigcinile kodwa sikwazanga ukufaka ukuqhubeka, sesiqhubeka namhlanje. Singakaqhubeki ngicela ukuni-update ngenamba. Ngicela ukuni-update ngenamba. Ngize ngifake le message bese khona sebeqala befakaza, kanti ukufakaza sisakumesile ngoba izinto zisaphambene la zixabene. Ngitholile ifoni namhlanje. Ngihambile ngayo ifoni ngayithola. Kodwa into ezokwenzeka ngithemba ukuthi kusasa lizoshona sengimtshelile inamba esizoyisebenzisa kuleyo phone. So sebenzisa inamba entsha all together ku WhatsApp. Mase nginitshelile ke inamba niyobe seniqala ke ngicabanga ukuthi Friday ngizowavula ngamabomu ama-voice note Friday kuphela, nifake ubufakazi. Bonke abantu abasele emuva ngobufakazi benobufakazi ngicela babufake ngoLwesihlanu, namhlanje oLwesithathu. Bafaka ubufakazi bese befaka abantu abaletha abantu abakaze bamiswe, abazange bamiswe abaletha abantu. Balethene abantu kule namba eqala ngo-064. Balethene abantu kule namba eqala ngo-064. Then ke ngicabanga ukuthi intambama kusasa ngizobe sengibekela inamba entsha ngoba inamba ngingakabi nayo. Ngithenga ifoni kuphela kwa Vodacom, kodwa izoba nekhadi la kwa MTN. Ngifuna ukusebenza ngenye network, i-service provider, noma kungasho ukuthi isizathu yileso, cha, ngoba kuney'ndawo la uhamba khona ngino Vodacom nje uthi uthola network ayikho, kanti abakwa MTN bayakwazi ukusebenza. Kodwa le namba engizonikeza yona kuyona ukufona eka WhatsApp nje kuphela. Nizoyithola ngethemba ntambama uzofuna ngivuke futhi kusasa ngibuyele le kwa MTN sengiyofuna iSIM card nenamba bazonginikeza yona. Bese ke emva kwalokho bayatransfer ke zonke izinto ezitransferekayo zika WhatsApp bazifake kule phone. Okungenzeka kuthatha usuku lonke. Ikho ngithi ngicabanga ukuthi ngizoyimemezela kusasa ntambama. Uma kungenzekanga ngikholwa ukuthi ke sekuyoba ngoLwesihlanu ekuseni. Kodwa umthetho wama-VN ngoLwesihlanu kulolu Lwesihlanu kuphela sizowephula. Ngicela ubufakazi. Ubufakazi nje engicelayo osho okunye osho okunye sizocela ame. Sicela nje ubufakazi ngoLwesihlanu. Number 2, abafaka abantu bangabafaka namanje kule namba le 064. Inamba kaYouTube. Sifaka abantu kuphela, asikwenze okunye. Ngiyabonga kakhulu ke uNkulunkulu anibusise. Le 063 ngiyacela bazalwane, iyona lehlupha elokhu ivalwa. Uma singayiphumuza nje siyeke, ke siyeke nje. Siyeke njengoba sizoyeka sesithola inamba ereplace yona, sizoyeka sobuye sizwe masiqhubeka ngayo. Kodwa manje iyona ihlalela ukuthi ibe nefayela lezi zinto enizifunayo ngikwazi ukuya kuyona ngiyozithola kuyona. Kodwa njengamanje sizosebenzisa inamba entsha, kodwa kokubambisa kulabo abaletha abantu sicela abasebenzisa u-064 kuphela abaletha abantu. ngoLwesihlanu ubufakazi ukuletha abantu
nakho bese ngikhohliwe kanye nokubhuka. Ubufakazi, ukubhuka, ukuletha abantu. Lezo zinto zontathu kusukela ngoLesihlanu kuya le. Kodwa ngomgqibelo siyawavala ama-voice note, avulwe Friday kuphela. Siyawavala ama-voice note nge-weekend njengoba sihlala senza. Kodwa ngoLesihlanu ngizonivulela wona ngoba senihlale kakhulu ningafakazi. Abanye bebesebeqala ukufakaza ngibatshela ukuthi cha sikufaka ubufakazi. Iyamangalisa lento. Umuntu uyezwa ukuthi akho umuntu ofakazayo kodwa yena ufuna ukufakaza. Angazi bazalwane, kodwa-ke ngiyabonga ukuthi iningi lenu niyangilalela. Ngiyabonga ukuthi niyangilalela. So ngoLesihlanu niletha ubufakazi noma ngabe bungakanani, kodwa aseqi ku-3 minutes. Aseqi ku-3 minutes. Awuzi futhi ngiyacela singenze ama-voice note. Uma unobufakazi obubili noma obuthathu, letha nje obubodwa, ungabulethi bonke ngoba phela usuzokweqa ku-3 minutes ngama-VN akho amabili noma amathathu. Ukuthi-ke ngoLesihlanu ngikholwa ukuthi yonke into izobe i-right. Izocaciswa yini ukuthola inamba entsha. Uma singayitholile inamba entsha kusasa ntambama, kusho ukuthi nangoLesihlanu asenzi lutho. Ayicacele. Uma singayitholile inamba entsha ntambama ngoLesihlanu, asenzi njalo ntambama ngoLesine kusasa, kusho ngoLesihlanu kuzobe kusenjengoba kunje konakele. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ngoba ifoni isikhona. Ukuthola iSIM card akuhluphi. Kufuna ngithole iSIM card ezoba i-contract, ngithole nezinto zakhona, amadatha akhona, zonke izinto zakhona ngezathu ezithize, nginezathu zalokho ngoba kuke kuthi lokhu kwamadatha enginakho wa-Vodacom uma kunyamalele thothi u-MTN ikhona i-network, so kufuna ngikuthole nakho okuzohambisana nale namba. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abangesekile ngokuthi balalele kulesi sikhathi. Ngibonge ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise. UJesu Kristu yiNkosi. Ayike angithandaze siqhubeke nenkonzo yethu sesi-updateni. Angazi laba angayilaleli inkonzo. Yibo laba benza izinto kungavunyelwene ngazo. Yibo nje. Kodwa kakulutho sizobathethelela ngoba izwi lisho njalo. Lithi uma umuntu umsola mthethelele ngoba neNkosi injani yasithethelela. Abasekolose chapter 3 uverse 13 ufunde. Abasekolose chapter 3 verse 13. Mthethelele umuntu engazange alicela uxolo ngoba wena unjani ufuna ukuya ezulwini. Ngoba uma ungamthetheleli uzobamba iqhubu busungangena ezulwini. Hayi asibayeke nje. Asibayeke abantu abanenkani. Inkosi yoyibonela yona thina singeni lapho enkanini yabo. Siyabathethelela nje siqhubeke siphambili. Kufana nabantu bama-emoji. Yazi mina kade ngabathethelela, ngihlala ngibathethelela nje. Kodwa ngiyabatshela ngithi usufaka i-emoji ngicela uyikhiphe, acela uxolo ngimthethelele. Ngifaka i-emoji ngicela uyikhiphe, acela uxolo ngimthethelele. Akukhona okwami ukungamthetheleli. Kodwa ngiyazi ukuthi uJesu kuzohamba uphela umusa wama-emoji. Hayi la uyophela khona koduma izulu. Ayike asithandazeni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Nami sengiyingconywana sengithole nefoni. Uyazi sengiyingconywana. Sekusele nje iphathi yokugcina. Waphela bengijaha ukubuya ngize kuma-appointments anginalo usuku olugcwele. Sekusele nje iphathi yokugcina yokwenzani? Yokuthi ngifake iSIM card, ibe i-contract, ibe namadatha akhona, ngithole nale router encane ezongenzela futhi ngihambe nginamadatha masihambile. Sengizophatha ama-router amabili, ya-Vodacom neyakwa-MTN. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani kakhulu enenze kwenzeka. UJesu Kristu yiNkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, siyabonga sesithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngakho konke osihlelela khona nangakho konke osenzela khona. Siyabonga ngalolu cingo olutholakele esikholwa ukuthi kuzosebenzeka. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu onomusa, akekho njengawe, akekho ufana nawe. Qhubeka-ke Nkosi usifihle edwaleni linguwe. Qhubeka uNkulunkulu wami bonakalisa amandla akho. Khulekela abagulayo baphilise Nkosi ngiyacela. Khulekela abasemkhosini baqinise Nkosi khona babambe imikhosi emide yiba kanye nabo. Ngikhulekela abachobozekile enhlizweni ngezathu ezithize basize Nkosi ube nabo. Ngikhulekela wonke umuntu onenkinga abafuna imisebenzi Nkosi basize.
abakhwelwe imimoya bengalala ebusuku mabakhululwe ngegama leNkosi uJesu. Ngiyabalanda emkhathini bayakhululwa, ngishisa ikhodi yasemkhathini. Ngikhulekele noma imuphi kona iphinkinga. Nkosi ngiyakhuleka, wena uNkulunkulu obona konke, kakhulu abasekhaya lezwi abaphansi kwe-umbrella yakho ngiyabakhulekela, balondoloze ubagcine, ubabiyele Nkosi kuze kube usuku abangena ngale ekhaya ezulwini. UJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Kulokho ngikhumbuza Umkhuleko, khona abantu abasemabhrentshini engingabazi mina ngokuka WhatsApp ukuthi basekhaya lezwi. Angikaze ngitshele ukuthi basekhaya lezwi, kodwa bajoyinile amabhrentshi. Ngizophinda ngisho into engangayisho. Uma umuntu esesekhaya lezwi, ngiyabhala eduze kwegama lakhe ukuthi ENtabeni, ngenzela ukuthi ngimazi umuntu engikhuluma naye, umuntu webandla wasebandleni noma ngikhuluma nomuntu wasekhaya lezwi. Kuyangisiza kakhulu lokho, ngoba kunezimo ezidinga ukuthi ngingabatreat ngendlela efanayo, hayi ngoba ngenzelela, kodwa uthola ukuthi omunye ngoba usekhaya lezwi kakhulu, bona abasekhaya lezwi kufanele ngibanese ngendlela emangalisayo. Asebesekhaya ngaphakathi sebeyizimvu ezisekhaya, nabo ngibaphatha kahle ngendlela yabo. So ke befundisi, ngiyacela ukuthi abantu nibabuze ukuthi ubaba uNsibanda useyazini wena usekhaya lezwi, uyazini wena usekhaya lezwi. Mangingazi ngaziseni bazalwane ukuthi usibani usesekhaya lezwi, ukuze la ku WhatsApp ngibhale igama leNtabeni, emva kwalokho ngimthumelela Umkhuleko wokumamukela ukuze abhalwe kwi-register yasezulwini. Anginayo mina i-register la emhlabeni, iyaphela, ngineyasezulwini la kufanele uregister khona, bese kuthi protection etholwa abantu baseNtabeni naye ayithole. Hayi phela kufanele ngilikhuluma iqiniso, kune-protection etholwa abantu basekhaya lezwi, bese kuba ne-protection ehlukile etholwa abantu baseNtabeni. Hayi angikuchaze lokho kuyiqiniso futhi. Kodwa ke wena hlala lapho khona, shine where you are. UJesu Kristu iNkosi. Asiqhubeke-ke nezwi leNkosi, sikhuluma ngomkhuleko weNkosi yethu uJesu Kristu lapha ku John chapter 17 uverse 1 noverse 2. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse 2, njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sikhuluma-ke ngobukhosi bukaJesu, ngobukhosi bendodana kaNkulunkulu, ngobukumkane bukanyana kaThixo, ubukumkane bukanyana kaThixo. Siqala kuverse 16 ukukhuluma, kodwa ngizofunda from verse 15. Isihloko sithi uPawulu ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. Bafowethu, masibazeni ubukhosi beNkosi yethu, siwazi amandla eNkosi yethu. Verse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Sikhulume kakhulu ngokuthanda abangcwele, sikhulume kakhulu ngokwenza okuhle ukwenzele abangcwele. Sikhulumile kukhona kodwa ivesi eselivuka nje manje elithi hey, mawenza okuhle kakhulu ukwenze kwabendlu yokukholwa. AbaseGalatia chapter 5 ufunda uverse 9 noverse 10. Angazi ngibuyelelana emva kodwa uNkulunkulu uyalivusa lelizwi. Galatia chapter 5 verse 9 and 10. Kepha masingakhathali kwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Umntwana kaNkulunkulu makenze into enhle. Ngake ngasho ngelinye ilanga sebebaningi asebengenile ngathi uma kuphela isonto engekho umuntu obongile kuwe, that is a problem. Engekho nje umuntu ekewathi ngiyabonga baba uNsibande.
kusho ukuthi angikwenzi okuhle phela makunjalo. Ngokomthetho uma sesikhuluma iqiniso kufanele usuku nosuku kube nomuntu obongayo kuwe, hayi ngoba ekuqhoshisa kodwa isibusiso. Kuthiwa sodla, ungavele ngakhumbula elinye kuPetro, kuthiwa sodla ifa lesibusiso. Ulidla kanjani ifa lesibusiso kanti awubusiso? Ulidla kanjani? Waphela thina siyodla ifa lesibusiso. Uxolo, ngisabheka lona leli vesi. Hayi ngathi angilitholi kahle likuPetro lona, kodwa kangilitholi kahle. Lithi sodla ifa lokubusiswa, sidla ifa lesibusiso. Ake sishiyeke ngoba nakho angilitholi eduze, bengithi ngiyalithola. Nanto-ke uPetro uqala chapter 3 uverse verse 9 kodwa ngizoqala kuverse 8. Okugcina manibe inhliziyonye nonke, nihawukelane, nithandane ngokwabazalwane, nibe nobubele nokuthobeka. Verse 9, ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka, kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Yezwa, uma umuntu ethi kuwe ngiyabonga, usuke kubusisa lo muntu. Ngenxa yokuthi asikholwa sonke, asi-understandi, ufuna wena umuntu azathi inkosi ikubusisa. Ngithi ongakholwa akalazi lelo gama, kodwa uma esethe ngiyabonga uyakubusisa mayisho njalo. Isibusiso leso. Wadeneni umzali wakho ukuthi athi uyabonga kuwe. Isibusiso leso. Awusakhumbulini uJakobe ethuma amadodana akhe uEsawu, uIsaka ethuma amadodana akhe uEsawu indodana yakhe ukuthi iyomenzela isilovela, iyofuna inyamazana. Mayibuya kanti unini usephusha uJakobe ngapha. Uyabonga, ubonga kuJakobe kanti yena befuna ukubonga kuEsawu, uzuyambusisa. Yayibona lonto, ifa ukubonga kuyifa lesibusiso. Lithi izwi leNkosi, sabizelwa ukudla ifa lesibusiso. Okungukuthi yenza okuhle kumuntu ozokubusisa. Yenza okuhle kumuntu ozothi ngiyabonga, ngoba ukubonga kungukubusisa. Unenkinga uma kade wagcina wena ukubongwa, khona iproblem onayo. Ngiyakutshela nje ngeke ngikhohlise. Yikho ngithi okungenani malingapheli isonto ungabongiwe. Hayi umqhele wakho omkhulu wena obongwa every day uyabongwa, inkulu into oyenzayo. Kodwa musuke ukudimanda-ke ukubongwa, usuthi yazi mina nginiphathele iKFC esitolo anibongi. Akudimandwa ukubongwa, asidimandwa isibusiso, siyazizela. Ayisiyazizela. Mufunda uDeuteronomy 28 uverse 1 no2 lithi izwi leNkosi, uma ulilalela nokulilalela izwi lami, lezi izibusiso ziyakwehlela zikulandele. So ukwenza into enhle komunye kumenza athi ngiyabonga, usekubusisile. Angeke ngiliphindwe uverse 9 ka1 Peter chapter 3. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka, kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidlifa lokubusiswa. Now, nansi indaba, busisa khona uzobusiswa. Okwenza komunye kuzokwenziwa kwasho njalo uJesu. Wathi isilinganiso lenganisa ngaso, nawe uzolinganisela ngaso size sibe ngaphezulu sigxushwe. So wena mawuqalekisa bokuqalekisa kakhulu, uma ubusisa bayokubusisa kakhulu. So ke masibusise ukuze sidle ifa lokubusiswa. Yazi yankulu le ndaba. Ukuze ubusiswe, busisa. Angithi khona leli gama lesilungu, mhlawumbe understand ngcono lona ngoba la bantu babo bonakela. Kuthiwa ama-blesser, angithi i-blesser. Labo obhuti. Yakubona labo bhuti abawayo ngemali. Yakubona labo baba abawayo ngemali. Bekublessa nje ama-blesser. Hayi angikhulumi na ngomuntu ophayo nje ngenhliziyo enhla kuphe
engafune lutho akupha angakusheli akuphe nje futhi ubone nawe ukuthi cha uyangipha nje lo muntu yazi akanandaba nami angikhulumi ngalabo yilabo-ke abafuna ifa lokubusiswa kodwa yabona ama-blesser ngizama ukuchaza igama lokubheka kuthiwa i-blesser nje ngoba wenzani uyakubusisa wena unika bani angikhulumi-ke ngokublessa kwezwe kodwa ngikhuluma ngokublessa okusezweni unika bani ubusisa bani ukuze ubusiswe na ubani lo mbusisayo ungabusisi uqhutshwa inkanuko ngoba isiqalekiso leso uNkulunkulu ubuka injongo yalento oyenzayo abese kunika umvuzo ungayenza into enhle kanti uyalaya ungayenza into enhle kanti une-statement esinye uzama ukuzidlulisa ukuthi wena ucebile unemali then there is no blessing in heaven for that uNkulunkulu ngeke akubusise sidle ifa lokubusiswa ukuze sibusiswe ngiphinde kuverse 8 okugcina manibe inhliziyonye nonke nihawukelane nithandane ngokwabazalwane hayi uthando lomjolo iba inhliziyonye nihawukelane nithandane ngokwabazalwane nibe nobubele nokuthobeka uthobeka ube nokubele ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwe lokho kuba nidle ifa lokubusiswa sibuyele kwaseGalatia 5 uverse 9 kuya ku10 kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali verse 10 ngalokho-ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke kepha kakhulu kwabendlu yokukholwa eseyizwa-ke lento asenze okuhle kakhulu kwabendlu yokukholwa ngoba sifundile ngaleli langa kumaHebheru chapter 6 uverse 10 ukuthi uNkulunkulu akasuye odla amandla omuntu akasuye ongalungile uyalwazi uthandeni likhombisa abangcwele uzonivuza ngalokho so masenzeni okuhle-ke bazalwane simthanda uNkulunkulu wethu yabona angisayile kuverse 16 ebengithi ngizoya kuye masisuka lapha kwase-Efesu 1 ngifunda uverse 15 no16 uverse 15 uthi ngalokho nami sengizwile ngokukholwa ukukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele ngivele ngathathwa yilolo thando kubo bonke abangcwele ngathi mangithi sesikhulume kakhulu ngalokho kwaveke kwavuka-ke lelizwe elikuPetro kwavuka lelizwe likwabaseGalatia uchapter 6 uverse 9 and 10 ukuthi masenze okuhle kakhulu kwabendlu yokukholwa ngiyakholwa-ke ngiyathemba kusasa sizoqhubeka noverse 16 angiyeki ukubonga ngenxa yenu nginikhumbula emkhulekweni yami nilibambe lelo cha bafethu mina ngiyeki ukubonga namanje kade ngibonga nje nginibonga ukuthi amandla ukuze ngithole ucingo ngiyanibonga angiyeki ukubonga ngenxa yenu nginikhumbula emkhulekweni yami asiguqe sikhuleke simbonga uNkulunkulu Babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho siyabonga uthando sithande ngalo siyabonga ngale nkonzo babusisa abantwana bakho abalalele bakhule kumoya bathanda abazalwane ngothando lobuzalwane basize Nkosi benze imisebenzi emihle ngoba babizelwe ukubusiswa kodwa ukuze babusiswe kufanele babusise babizelwe ukuthi babongwe ngokwenza okuhle ikakhulu kwabendlu yokukholwa siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu dumo lonke lungolwakho lokufanele izikhathi zingakabikho namanje uJesu Kristu iNkosi amen Hayi senguqile sakhuleka siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu Baba uNsibande uyavalelisa uthi ube nentambamenhle nosuku oluhle uJesu Kristu iNkosi